asizukutshelwa ukuthi usuke eEthiopia ukuthi uma ungikhipha manje uzosivula nini isitolo siyosivula mase si-right kodwa bona nje asibadingi la esizweni sethu. Whatever you come, you can come to me. I want to show you if you want. What? Don't make me crazy here. I'm at work, bro. You're at war? War? Where? In our country? Don't say our country. This is our country. Abafundi asesikhona ngikhosi umphakathi wabafundi asizabahambi hayi woza mkhulu batshele ukuthi abaphumi. Hello guys, welcome to Amazon TV. I hope you are okay. Guys, ngicela nilalele ukuthi abantu bofika sibedelela kanjani. Please listen to how my friend disrespects South African men nowadays because of our so-called President Ramaphosa. Abasawazi nokuthi ayini amadoda ase-South Africa because of uRamaphosa, abomalema nabovavi, oThabo nalawo amanye ama-hypocrites, ama-puppets, ama-leaders abo. The reason why these people disrespect South Africans like this, especially South African men, it's because of how our leaders bow in front of their leaders. Our leaders are bowing in front of these other African leaders. Our president is bowing in front of these other African presidents. Even after caring millions of their people, giving them everything, taking everything away from us and give to these people, they are still bowing in front of them. What exactly is going on? What have we done to our government to deserve this kind of treatment? Fellow South Africans, no one will free us from these chains except ourselves. Vote wisely. Abantu bokufika ngicela sikufake la emakhanda sehlisa umoya singazondani singaxabani singayizondi inkosi singayizondi induna singakhombani ngemino akuhambe bona kuphela sisale siyilungisa thina uma singakabi nayo imali osesizwe yokuvula lezi izitolo engani kungakithi la asizukutshelwa ukuthi usuke eEthiopia ukuthi uma ungikhipha manje uzosivula nini isitolo siyosivula mase si-right kodwa bona nje asibadingi la esizweni sethu ngoba nayi inkinga bafowethu niyabona lezi ngane ezihlala lapha ezitolo niyazazi ningayikhoma kube siyafuna ukuphoxa besingayicinga siyithola ingane yayinezinqa inama-hips ifit ishanga ethanga eqinile hamba iyodlala ezayikhiswike lapha uzothi uyayibona ingane yawohlobo nithi neyisola lengane jawu lengane yakhuphala lapha yamathuthumbe kanjena inyanga ezibili uyayibona yawohlobo ingane eneminyaka ewu-15 ehlala kulesa stolo isikhiphe isisu kathathu iy'ngane zamanumzana into ebuhlungu eyenzeka kulezi zitolo lesiya omama futhi bayazi abanandaba bangabe ingane imithiswa iKorea ilento iPakistan isiko lethu liyangcola wey'ngane zakwethu lingcoliswa yilaba bantu angisayiphathi-ke le y'ngane zakithi ey'khipha izisu zosathane ingane imumathe usathane ngaphakathi esiswini sayo bangosathane laba bantu uyabona ukuthi usathane lo muntu othi mangabe iphuma kubo ufana nenyonga mayiphuma nje kunina akaphinda abheke emuva yena nibona likhona lizwe liyoba khona ngabantu abadela imindeni yabo kanje asihambe siyovikela iy'ngane zethu asihambe siyovikela isizwe senkosi kusesizwe lento yabantu bokufika kusesizwe ngabukeka ngathi asibathandi laba bantu uhulumeni wethu akakwazi kwenza lutho bakhona abelungu abaphilayo abaphila nabantu ababambisene nabantu bangcono kabelungu bayasiqasha kubo ama-private property uthola ukuthi una-10 kwabantu abamnyama abaqashile abakwazi ukuphila nemindeni yabo laba bafika bonke babe u5 esitolo omunye ushayithini omunye uyadayisa omunye uthi intombazane oyibonayo nje balala nayo bonke bawubona nje kule ntombazane phakathi bawu5 bona intombazane iyi1 balala nayo bonke imkhuba eyenzeka kule yanto leya esikuyo lapha abahambele qinani musani ukuxabana nodwa musani ukuthatha uthuli nilulethe enkosini hlanganani sesikhona-ke la sizosebenza thina esiqondayo ukuthi ubukhosi bume kanjani sizocela ukunilekelela bafana bakithi akuvuke ibutho la. I'm very sorry guys to those who doesn't understand isiZulu. I will not be able to translate everything. But uPhakela Mthakathi here is complaining about the same about my friend, how they abuse young girls in their shops, even giving them pregnancy. After that, they will tell them to go and remove it. Many young girls are being abused in those shops, some of them taken advantage of because of their poverty, and some of their mothers are even aware of what is going on, but they keep quiet. I want to ask this question: how many foreign young girls, even their women, are being abused by South African men in this country?
Have you ever heard that a South African man raped or unalived a foreign young girl or even their women? Have you ever heard any of those stories in this country? And how many South African young girls and women are being abused, unalived, and raped by foreign men in this country? I just need an honest answer. I know the answer will be not even one South African man has ever done that. But thousands of foreign men are doing that to South African women and girls. So ubani usathane la, ubani umbulali la, who is an abuser of women and children here? Kuzothiwa i-South African man. Sathi abahambe nabalishi kanje iphumulo ushizi inkomo. So guys, I know you've heard already that iy'tolo zabo ishile eMsinga, i-interview yomunye wabo le. Sawubona bhuti, namhlanje siyabona sila ePhomoroyi wenhlekelelwa umshophi lapha yawamoshakalelwa isitolo. Mhlawumbe ungasichazela ukuthi umonakalo kwenzakaleni kusuke kanjani umlilo? Yebo njani sisi? Siyaphila. Igama lami uThando. Angazi mina bona ekuseni kulesitolo. Yes. And isikhona samlilo yabona. Ey'ntanjeni yini noma mhlawumbe? Alepha umakhelwane yami. Oh, yes. And after that, ini angazi bona. But sometimes abantu khona abaningi abambona yabo. Maybe abantu wenze something angazi. But uNkulunkulu uyawazi ukuthi. Mhlawumbe ke kancane nje kusichazela ukuthi mhlawumbe ngesikhathi nifike kusena akekho yini kubasebenzi bakho including nawe abalimalile ngaphakathi? Uphakathi awukho umuntu olimalayo. But umakhelwane yami impahla yonke moshekile. Ishiwe yonke. Yamsamsa. Esitolo ke kubukakala kukhishwa yonke into nabantu ngathi bayayidapela okunye. Umonakalo ube ngakanani ngaphakathi esitolo? Umonakalo ngaphakathi esitolo ube ngakanani? Kubonakala engathi okuningi kumoshakele. Iningi awukho salayo lapha. Akukho kusele. Awukho lutho sele yonke into loshiwe. Yonke into yabona moshekile. Mhlasimbe ke nje kancane nje sesiphethe. Njengoba ke kubhiziwe njengamanje uma ubuka yini enye ezokwenza ukuthi isitolo sisangalunga masinyane ngabe si-inshoriwe noma uzodinga ukuthola uxhaso? Ngazi yabona but ngiyabonga kakhulu abantu losana. Ukuthola uxhaso lwani, uyabona ke abantu besifazane uyasympathize manje yena. Why must he be funded? Ilento esho uphakela umthakathi, women, South African women. Ayi, ninkinga. Funded for what? Why must he be funded? How many South Africans were funded after their shops were burnt down by these same people? I saw. But ama-document, ama-papers, yonke into lapho. Kushe yonke into. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uzodinga ukuxhaswa ukuthi isitolo sakho siphinde sibuye futhi. Siyabonga kakhulu bhuti, kodwa ke sikufisela okuhle konke kusazolungiswa indaba yesitolo, sikhathazeke kanye nawe, siyazi ukuthi la uxosha khona isinkwa lapha. Siyabonga kakhulu. I want you to say it again. Why do you speak to me like that? And then? I know, Doc. I want you to say that again, Doc. You think I'm doing this on purpose? I know what I'm doing, Doc. Listen, Doc. I know what I'm doing. I'm not So doing. what you're doing? Even that, Doc. Even Natty, Doc knows what I'm doing, Doc. Okay. Who are me? Oh, yes. This is. I'm supposed to say so, Doc. And then? That's my name, Doc. And I'm responsible Why for the taking match the too much. picture? Why taking- But I'm taking a video, and it's my What phone. you You want won't to do. do? You won't do nothing. I want you what to you say, want to repeat what you're saying, telling me that you owe me nothing. Whatever you can come to me. I want to show you. If you want. What? Don't make me crazy here. I'm at work, bro. You're at war. War. Where in our country? Don't say our country. This is our country. Yes, there's something I don't understand, guys. Each and every time a South African eats it, this is our country. These people dispute that. Why? Do you know why? They will even ask, is this your country? What is the meaning of that? Really, I don't understand. Can you go to Namibia, Botswana, or Zimbabwe to tell Zimbabweans that Zimbabwe does not belong to them? Uzube bold telling a Zimbabwean in Zimbabwe that Zimbabwe does not belong to him. Inkulu indaba. Don't say our country. This is our country. You know, Don't leave me country. alone. Don't touch me. I'm not touching you, So Doc. what do you want? You know, you won't touch me as And well. then what you want? Yeah, me, you won't think touch I'm me scared as of well. you fucking your video and what I give for phone? You're not scared. Yeah, I'm not scared of. Motherfucker, everyone. So you fuck everyone. Fuck everyone. Fere. Right, Come on. you're saying fuck everyone. You see, if I feel Tamakula say what's there, ne? Call Okay. them, anyone. I must call anyone. You are not afraid. I'm not afraid anymore. This is Okay. my fucking own, my things, bro. I don't Yeah. owe you anybody shit. You don't know anybody shit. Yes. Okay. Again.
Yeah. Listen, All right. Oh, okay. Sure. Okay, this is Teddy Buffett. This is Rockville. I went next to Morocco. Ne? This is Teddy. This is his shop. They are still open. Ne? Yeah, this is his shop. This is his shop. They are still open. Okay. I'll show you, and yeah, I'll show you. I'm ne? not scared of anything, though. You're not. Yes. You're not. Fuck you. Fuck what? Fuck me. Fuck me. Yes, if you want. Yeah. Buffett. Nabona sesithuze kaslet. Okay, boy. Now, ne? Sharp. When I will see. And now I'm going. You will see. It's my phone. Niyayibona into esayifaka kuyona for allowing these people in our communities. He is telling a South African in his own country ukuthi ukuyi-war. He is telling a South African in his own country ukuthi I will show you. Iyona into esayifaka kuyona as South Africans for allowing these people in our own communities. Even after seeing this Ethiopian disrespecting a South African, their brother in front of them, South Africans are still going to buy from that shop. Athene mase siyafika ngempela uvumile kungamela kade bathi sabahamba abafuni hayi sesikhona mkhosi umphakathi wabakhosi athi abahamba hayi waza mkhulu batshele ukuthi abaphumi siyabonga mkhulu kakhulu yazi siyabonga Khuluma naye. Khuluma naye mthetho azona impahla. ngivele sengemthetho zazani basa akayito sikakhulumeni ulandi impahla uthini ubhuti Abancinci. hamba nyana uthini ubhuti usikhuleni Uthi kwana yesakole kamukela manje. uthini ubhuti uthini ubhuti Umkhonto azoyilanda zakhe kanti kodwa yena ngokuthi ungokwazi kwethu thina singumphakathi kaze uJona asekho ngoba sikwenza nathina nabafolalela ngichaze mina ngikhule nayo ngifunde nawo asashani kuwami ngoba lawo nampethu sekuwena ubhekene nawo wena wasekhaya mina ngikhule nawo ngene sasa ibothi ngidokhe samantombazana manje sesodikisa ikolekole lizoba ngemva kwakho ubhekane nami kanje buya ke wena ke zangamina ke manje sibheke ikolekole njengoba ngisho ngithi mina ayizayizwa nje igama sokufika amasiko kuze ngokubulala izinto zathu sisayokhela ndawo nayo Manje. Abakufika bazohamba. Angithi simthimpunye. Bazohamba is the government iyathanda ukuthi bahambe noma kathandi ukuthi bahambe. Isigcino bazohamba. Sizibambele manje. Bazohamba abafika. At least Budi usipha amandla. We gave them our houses, now they are refusing to leave. Bafuna ukuhlala by force in our houses. But anyways, we thank this guy who came back to his senses. Obekade ba defender before, but now usebuyile usethi abahambe. At least for a change, nathi ke sijabula ukuthi some of our South Africans bayabuyela engqondweni, they are coming back to their senses. And this last guy, big up to him for taking over Ispaza shop se-foreign. And ngiyawathanda lamazwi okugcina athi whether government likes it or not, bona bazohamba. Guys, let me know what you think on the comment section. Don't forget to subscribe, to like and share the video. Love you guys. Bye.